Sanibona ababukeli, asibingelele. Igama lami nguKhulana Wemthethwa. Siyanibingelela soMkhanya Kude TV. Sicela niqhubeke nisilandele nisupporte. Isupport yenu esayithola manje siyayijabulela, sicela ukuthi siqinise kakhulu kunakuqala. Babukeli la ngizoza nestory seyinsizwa ezazi u4 siyobamba imoto yemali endaweni yalapha eSikhawini eMall. Lezi insizwa zaplana ukuyobamba imoto yemali, zayibamba zaphumelela. Okay ke ziplana kanjalo lezi insizwa lezi insizwa zayiqhamuka ngolohlangothi umuntu ohlala eSikhawini uyayazi indawo engikhuluma ngayo. Zayiplana ngohlangothi lase Port Danford la kuthiwa ise PD khona. So zayiqhamuka ngomgwaqo lomdala qhamuka komthunzini. So bafika lapho before uzofika eBridgeini leli PD bafika lapha bafike bapaka imoto okwakuyimoto eyayiqondile kwangeyona imoto eyayitshontshiwe. Uma besuka lapho babehamba futhi baya endaweni ekuthiwa kwaMcebisi bafike batshontsha imoto khona. Mabehamba ngayo le moto bebheke ngayo emall bafike lapha emall bayishiya le yade betshontsha kaMcebisi baqale bahlala kuyona phakathi. Okay, anti phela basa-check-a la ngaphakathi ukuthi kwenzakalani ngaphakathi emall, be-check-e ngaphandle, be-check iy'poti lezi zokubaleka ngoba phela uma ubambe imoto yemali noma uganga indawo oqala ngayo uyi-check-a nje indawo yokuphuma ubaleke. Ayikho-ke enye indawo oqala ngayo. Okunye nokunye kusuke sekuqhamuka ngoba usukwenzela ukuthi noma uhluleka noma uwina kodwa kube ukuthi uyakhona ukuthi ungaboshwa noma ugcina ungafanga. Okay, so lezi insizwa zifike zingene kumamoto phakathi zicheckele nje zichecke. Okay, ziyabona ukuthi hayi yonke into quite kamnandi yonke into i-right. Okay, bahlala ke nebala bayilinda imoto yemali. So le moto mabeyilinda la ngempela yaqhamuka. Okay, mayiqhamuka imoto kwakuhle wangena waphuma umfo emotini yemali waphuma umfo nebhokisi njengenjwayelo. Nala umunye lo rifleman ophatha isibhamu esikhulu waphuma nangempela wagcina angithi imali ngaleso sikhathi wayiphuma nayo futhi wayoyifaka ebank ngoba yayigcwele imali phakathi. So bathe mabephuma la lo mfo ephethe leli bhokisi lemali into abayenza abambambanga urifleman babamba yena ngqo lo webhokisi lemali. So mabembamba lo webhokisi lemali kwaba ukuthi urifleman umlinde kwesinye isport ukuthi eqhamuka kanti akasaqhamuka wabona ngabantu sebebaleka bamkhiphela isibhamu bambamba bambamba wadlulisela ibhokisi komunye ngoba phela babe bawu4. So uthe mabedlulisa leli bhokisi waliphosela omunye lo owayephethe imali bamdubula but wangafa bamdubula walala phansi. Into eyenzeka lo iphoyisa lesikhathi lele phansi la dubula lo futhi lo bekade ethatha imali kuye lo ngoba ibhokisi waliphosela phansi ibhokisi lemali okungelona leli lamanje leli elibanjwa kanje enoinko kuyileli ukuthola ukuthi yebo licishe limiso kwalo but lona olivula phezulu bese ukhipha ngamashef ukuze kuphume imali phakathi. So lalingenawo inki ngokuzwa kwami laliba no inki imali sasemotini ngaphakathi ukuthi kanjani ke angazi ngoba ngaze ngifike emotini yemali. Okay, shothi belithathe leli bhokisi belidubule leli phoyisa uzwe kahle ngoba belidubula iyona ndoda lekuplanwe nayo le bamdubula nje Samuela it's either enyongweni noma ethangena sakhumbula kahle kodwa lo ngoba bemdubula uyena wayikhipha ulayini ukuthi ngosuku ukuthi esikhathi sokuthi sendaweni ukuthi nizofena ithole le mali yabo nangempela hayi bayithatha ke imali lo wa rifleman bamshaya nje naye wadla phansi ngoba uyena wabe sebathatha ngelokhuze sebadubula sebebaleka kodwa imali sebeyithathile. Okay, so mabephuma la khumbula ukuthi ngithe basuke ngemoto abayitshontshe eMcebisi ukhumbula ukuthi kunemoto abayishiye kuphi ePort Danford eBridge lestimela. Alright, mabephuma la ababanga kwaba kude kubona ukuthi beye kule moto babesuka ngayo kwaMcebisi. Into abayenza bathatha imoto eyayi usise wayithi uyayiphumela nje emotini evula isivalo ethi ufuna ukukhipha ingane ngemuva. Then bafika la bamkhomba bamlalisa phansi bathatha ikhiye bangena abantu bavala ivalo bahamba ngale moto babaleka. Hayi nangempela batholakala kwezwakala ngendaba ukuthi
bekubanjwa inkunzi imoto yemali. Afika amaphoyisa afika emva kwesikhathi afika ngakwasha imali vele ayisekho. Alright, mayisuka zihambe lezi insizwa. Shuthi lezi insizwa la ngesikhathi zihamba la kwakhona eyodwa ethi ifake airtime efonini. Ifuna manje ukufonela lo osebridge osele khona ukuthi wendoda sesiwinile manje naye imali khona. Akayimisi imoto ngalendlela yokuthi kuyahanjwa kuzobaleka after that. Hayi ayifake lo mfo airtime emfonele nangempela lo mjida. Shuthi uma sebezofika kuyena lo mjida lo okuyena onegetawe ekhaya. Bese ngesikhathi manje baqalaza ngemuva esethini kunengane encane. Bavele kunjalo bavele bayehla kuyimoto bayishiya kanjalo ingane emotini. Batshena umuntu angisazi uma wayilusa inkomo noma kwakumuntu wayigade estadium wini, kodwa nje kuphathi kwalabantu babili wathi hey hamba foyela bamtshethe wendoda foyela amaphoyisa ngala watshena ukuthi ayizothatha ingane la naye imoto lapha ngemuva. Cela ingane lapha ngemuva. Abamadoda edla phansi njalo awana ndaba. Mayifika kule moto yegetawe ekhaya ayina ngempela bengena emotini behambe baleke. Lamadoda lawa amanye awo awasesikhawini babe groupene nje. Abawu2 abasesikhawini abanye noma ngeke ngikwazi ukushintsha kodwa ngicabanga ukuthi babe around koginga indlovu noma komthunzini noma kodlangezwe ngikho sure. Alright, ayiqhutsheke ke uphenyo lube ephenye kamaphoyisa ephenye. Into eyenzeka kule moto ngesikhathi behamba nayo leyayinengane ngemuva khona lo wafaka i-airtime. Ngesikhathi efaka i-airtime watshinga phansi emotini iphepha le-airtime. Ithoya amaphoyisa aqala khona ukutracer laba bantu abatshothe imoto yemali. Okay, balithola ilokhuza ngoba kwaku Vodacom futhi network yalo airtime leyo. Ukuthi benza kanjani ukuthi betrace kodwa bona into babefuna inamba efake le airtime le. Shuthi lo mfolo oyingxenye labantu ababamba imoto yemali ungathini i-sim card yakhe le original. So yena wayesefaka airtime ukuthi efonela nje loya ngoba vele basi ifoni abayisebenzisayo. So lo mfolo bayithola ke inamba nangempela bathola nama details wakhe yonke into. Okay, lo mfolo ngaleso sikhathi lo faka i-airtime uyaphuza endaweni zobumnandi. Udla imali phela unemali yonke lo mfo njengamanje akekho futhi umuntu omphazamisana. Okay, into eyenzeka lo mfo wangenela i-call yathi calling eyomuntu osifazane yambiza ngegama nesibongo. Wathi yena lo muntu osifazane yazi bengisacela uzongilanda endaweni kanje. As umuntu manje ngathi bayazala lo muntu wesifazane wayikhuluma engathi lo mjidi uyamazi. Yabo lo mthi wazi ukuthi umuntu mayiphuzile sendawo lobumnandi mhlawumbe nemali vele mayifonela intombazana kulula ukuthi egxume ehlale ngoba ayikho vele into emvimba uthi kulo muntu uyayibona eyibhoza. So yena ayisekho lento yokuthi ngoba into ayisenzeke yadlula esikhathi sinesikhathi eside ngesikhathi bebamba imoto yemali lapha emall. Into abayenza wayesebehlukene nje indlela bahlukana but sekhohliwe ukuthi yena uwenze into kanje. Into wayenza ke nohamba kophuza utshwala. So ingqondo yakhe ayisekwazi ukuthi benze into yadlula. Akanayo futhi clue ukuthi ngoba wayifaka airtime kungenze ukuthi eboshwe. Alright, bese le ntombazana kimfonele lo mjida lo becela umntu ethi hayi ngiyaza ngizokulanda lapho la ngizokulanda khona. Hayi manje uyaqhamuka na intombazana ikhona impela egqoka into encane hayi inhle nje uyimele stopini ephethe ngisho amaqhoks kanje ngesandla. Kanti akabuzange la ngene. Umseshi lowo amaphoyisa futhi arounded lapho afuna yena. Awathi mayiqhamuka wathi mayipaka imoto nje awuzazi imthelekele kadala wana zazi imkhomba zazi imlalisa phansi zazi imthatha zazi imbopha zazi imlandelela eseboshiwe. Wazi ukuthi istokisi akuboshiwe umuntu onecala lapha noma umuntu osetholakala necala kuboshwa umuntu omsolwa kuphela estokisini. Alright, bese eyahamba ke lo lamaphoyisa embophile abaseshi bayomsesha ke manje ukuthi kwenzakaleni. Indoda wena wafaka i-airtime ngosolungu ukuthi ngesikhathi esungukuthi iphepha lathola lemotini inamba ifakile i-airtime iyo le. Lo mjidi ingqondo ibuye manje ukuthi ses ile ya day le ya efaka i-airtime efuna ukufonela lo wegetawe ekhaya ukuthi ndoda lo ngalapha sesiyafika. Yabo hayi la ngempela lo mjidi hayi ebone lo mjidi uthi hayi lento vela kaboshela yona ithi mayibe iqiniso.
kuba bonke laba bantu bayiganga nabo baboshwa bonke ngenxa yalo muntu oyi-1. So ila ababoshwa khona ke abantu ke abatshotsa imoto abatshotsa imali emotini. So ngeke ngakuveza phambilini ukuthi uma kutshontshwa kubanjwe imoto yemali kusuke kunomuntu osuke khona lapho phakathi. So engicabanga ukuthi iphoyisa lalingekho ngoba ukube kwakunephoyisa ngineshoyo ukuthi babe ngeke beboshwe, mhlawumbe babezogcina bephumile ngoba phela uma kade kunephoyisa amaphoyisa anabangani bangabaseshi iphoyisa lofekutshela umseshi ukuthi ngoba vele mawusuke ubanjwe amaphoyisa iwona amekhodi ekhuluma ukuthi kwenzakaleni edlulisela statement emantshini. So ukube le nto le iphoyisa likhona ngicabanga ukuthi laba amaphoyisa azofuna umseshi alright mhlawumbe ayizophatha lelo cala noma owayizokwenza ukuthi lelo cala lidisappear lingaphinde litholakala so that laba bezinjani bezophuma ngaphandle. So izinto ekanjalo fanele siziqaphele. Angisho ukuthi nginithiphisa ukuthi manitshotshwe imoto manibamba imoto yemali ningabe safaka nginenzela ukuthi niqhubeke ukuze ningafaka ama-airtime niwajike phansi. Ukhumbule vele kudala ama-airtime uswakuyila wayivulwa kanje, so ufaka inamba then utshinge phansi iphepha so ayivelisana, so bambamba ngaleyo nhlobo le airtime. So ke nani ke nizame ukuganga nikiyeke singaganga abantu abamba imoto yemali mhlawumbe ucake kwasemhlabeni, kodwa ikhona enye indlela esingaphila ngayo, akuyona le yokuthi ungabamba imoto yemali ngoba lapha kuphathi kwezinto ezimbili. Uwazi mawuboshwe lapha ngeke uphinde uphume ejele, wazi futhi ukuthi uma ukwenzekile wangaboshwa kwaba ne-shootout ekhona wena namaphoyisa fanele wazi ukuthi uzofa. Izingane zakho lezo othi ubuyitshotshela imali futhi ufuna ukuyisupport noma umndeni othi ufuna ukukhanda ngeke usawukhanda so ucindezele mo. So ke babukeli ke siyabonga, niqhubeke nisilandele njalo somkhanya kude, siyabonga.